Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Worldwide umhlaba wonke jikelele liyabingelela ishide limhlophe MC Pholo baso propaganda yasabeka bathi sixhifize singasuka urapper ngoba rapper lo vento umenza oqede baliwa bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngeinduku singayiphethe ngathi ngenxa yothanda enginalo lwabantu nanokubongwa abantu uma ngenze kahle ngifisa ukusho ukuthi mpangele ekhala igijima soka le idudla soka le ilenda soka labangacacile nabacacile asibonge iqhawela kithi uthe angosho nje kanjalo kuphela seziyokwazi zayiphila nawe nezayikhula nawe ngiyabonga ndoda yamadoda likhulu usizo lenzile kumina ngeke ngutshele umhlaba wonke kodwa ngizosho ukuthi lokho engikwenza ngikwenza egameni lakho mfowethu ngaliza kwethu ushukela sugar diabetes ngishaya isifuba ngiyawulapha ushukela sugar diabetes ngizishaya isifuba ngiyawulapha uzani ngobuningi benu la ekhama sikulapha ushukela siqala ku 7500 kodwa ngenxa yalensizwa ngizokwenza umusa kubona bonke abantu kuzona zonke izinto engike nginidayisele zona zishona phansi zonke zishona phansi ngenxa yento enkulu angenzele yona izwe lingaboni eyenze sithe kodwa eyenzela ukuthi kujabule mina so very happy ngendlela eyisimanga South Africa ngamanye amazwi ngingakusho ukugcwala umlomo ukuthi konke lokho engizokwenza ngikwenza egameni lama River God egameni lethongo egameni lamdalwezu nomhlaba ukuthi ngibe semiseni kuona wonke umuntu ongalungelwe ilutho hleze ethi usuku nosuku kunzimisha ukuthenga insipho cheap ye 1000 rand eyenza imisebenzi engaphinda le 1000 kaningi ngaliza kwethu ngithe ama price ami wonke ayehla ngenxa yempangele ekhala igijima uma thandwa izidudla athandwa izilenda uthe ngosho kanjalo bayobe sebazi ukuthi uyena ungenzela into enkulu ebonga amandla omuthi kashukela ebonga amandla ensipho uMgabe noMandela ebonga amandla kaVaselina kaMgabe noMandela uVaselina kaMgabe noMandela waziwa ngokuthi uyi1000 rand ngiyawehlisa uzobutholakala ngo200 rand kuphela bese insipho kaMgabe noMandela yaziwa ngokuthi yona i1000 rand ngiyayehlisa izobitholakala ngo400 rand kanti kuyaziwa South Africa ukuthi ushukela noma umuthi kashukela u7500 ngiyawehlisa uzobutholakala ngo5000 rand ngicela laba abashukela abanganalutho abangathatha entweni besondele khona lo 5000 ungekho bangifonele bethi mapholo basicela ukuthi usincedise nakhe singakwazi ukubeka etafuleni siqale lento sihambisane sonke niyobona umehluko ngifuna ukulekelela abantu ngenxa ukuthi ngehlelwe likhulu bekufana nesehlo noma nemvula la khona le ndoda ingikhumbula ithi ngasebenzisa u0790453446 ngakufonela sakhuluma ngawuthenga uMgabe noMandela ngawuthenga uVaselina kaMgabe noMandela ngawuthenga umuthi kashukela einsukwini eziyi14 only 40 nights amaviki amabili umehluko ngubonile odokotela bayaconfirm bathi ushukela wami ususesimeni right ngithi ke nawe ngakulapha lo shukela ngithi futhi imali ungayibona ngoMgabe noMandela noVaselina futhi engakusiza ukuthi ukwazi ukubona imali abantu abanenkinga yezichitho abantu abanenkinga yongawuthola umendo noma bahleli nabantu baba babathandana nabo bahlala ngokuxabana imali awuyiboni isho kuthiwa ngabe uyagembula wena uyaye etohweni wena wedwa unyanywayo ngithi itholele nangu uMgabe noMandela ukwazi ukuyiphilisa uyayibona lensipho le ibukeka kanje mzansi nayi lensipho uMgabe noMandela thola uMgabe noMandela impilo yakho ayisophinda ifane mina mangigeze ngalensipho ngizizwa ngaphakathi ukuthi hayi ke ngigeze ngento ebekufanele ngigeze ngayo ngoba ngiyawubona umehluko ingakho umuntu noma ngimsizile ekwazi ukusuka la suka khona ebuye ezobonga omunye ethi angibange ngisafona nokufona ngiyazi la ekhaya ukuthi akufiki ungafonanga kodwa ngoba ngizobonga amandla kaMgabe ngizobonga amandla kaMandela
ngithi angitheleke ngithushuke manje ngiqhamuka ngithi mapholoba ngiyabonga 079 0453 446 phuthuma lesi special sakho phuthuma lamanana phansi awakho phuthuma nawe lensipho ngakwenzela ufakazi bokuthi iyasebenza abantu bathola imisebenzi ngalensipho abantu bathola intombi ngalensipho bathola amasoka ngalensipho bayagembula abantu izinto ziyenzeka bayithola imali ngalensipho abantu banyuselwa izikhundla ngalensipho abantu bayathandeka bayahlonipheka abakwi leadership babizwa ngabaholi abaqotho ngalensipho hayi into enkulu nebiza edurayo yebo lensipho i1000 mawuzoyithola u2 kanje kodwa kule game ngithi ngo only 400 ngo 400 nje ungakwazi ukugezela nangaMgabe noMandela geze ngoMgabe noMandela ubukwe yizwe ngizokwenzela abantu abawu 300 kuphela uMgabe noMandela only 300 first come first serve xuma hlala phezulu kwalento kusukela manje kuze kuyoshaya umhlaka angingawusho umhlaka bani ngoba abantu bazothi wathi wena koshaya umhlaka bani sizoyilawula sona lesi special sensip ono 400 akangithinte 079 0453 446 079 0453 446 ufonele njengamanje uthatha insipho yakho yaMgabe noMandela ngo400 ungifonele njengamanje uthatha uVasilina wakho ngo200 ungifonele njengamanje uthatha umuthi kaShukela ngo5000 rand ihigh blood pressure nganza kwethu siyayilapha nayo la ekhaya u8500 ngiyayehlisa nayo awu madoda ngiyehlisela nje ukuthi ngijabulile mhlawumbe ngisazobuya ngimtshela ukuthi impangele ekhala igijima ingenzeleni mhlawumbe ngisazobuya kodwa angazi kahle angazi kahle ngiyabonga qhawela ngithi inkosi kubusisa ukhulu uDlondlobale okwenzela uMC Pholobasi namhlanje kuyibenefit yabo bonke abantu ama prize ami ngiwathathe ngawayisa phansi ngenxa yothando likhombisile kuleli thongo la ekhaya wakhombisa uthando kuma River God wakhombisa uthando awu madoda lensizwe yimi ishide limhlophe propaganda yasabeka wathi uyabonga kumuthi kaShukela bafowethu akekho nalomuthi noyedwa naku uMgabe noMandela insipho kazwelonke insipho yemanga insipho eyenza izinto zenzeke omdala nomncane iyamsebenzela osothandweni nongekho othandweni iyamsebenzela ofuna imali ofuna inhlanhla ikhanye le mali asuke ekhokhe ngayo izokwazi ukubuya iphinde futhi iphindaphindeke ngenxa kaMgabe noMandela thola lensipho at least izinto zakho ikwazi ukuqala iqhakaza mhlambe kunendle ekuhlulayo njengamanje ufuna ukuyiqeda lensipho izokwenza ukuthi ukwazi ukuqeda lendle ekuhlulayo kunemoto ofuna ukuyithenga njalo uyadecline wena ufuna ukwenza izikweletu noma shonisa bakujaha left and right uma shonisa uqobo kodwa imali yakhe ayibuyiswa 079 0453 446 akuna sigubhu ozonikezwa sona akuna hlango ozonikezwa lona akikho lutho ezokopolota nezokutixa nezokwenzani kuze ukwazi ukuphakama thatha uMgabe noMandela ugeze nje ugeze ube clean ugeze yabona ugeza ngoMgabe ugeze ngoMandela uthola uVasilina ugcoba umzimba wakho usho ukuthi njengamanje ngiyaphuma ngiyosebenza basambeni sifike senze kahle sibuye nayo imali yethu ayikho ezokwehlela ezulwini futhi there is no man is an island akekho umuntu oyisiqhinga umuntu ngabantu mhlambe wena ubekelwe mina ukuthi ngikwazi ukukusiza ngalensipho kaMgabe noMandela kuzinto zakho iphumelele unganginyundela namhlanje kanti amathemba akho noma wabhekise uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu imbala ayitshalile nepiki nefosholo liyokwazi ukuhlakulisa mina uNkulunkulu phela usibeke emhlabeni sonke siyadingana umuntu nomuntu ubekela umuntu oyosizakala ngoba edlule kuyena angithi mina ngiyona inyanga ngisona isangoma ngiyena umthandazi I'm just a leader I'm leading you to your success through uMandela insipho kazwelonke through uMgabe insipho kazwelonke once wageza ngalensipho kaMgabe noMandela uzoyibuyisa na kanjani itestimony lalela nabo abantu beyifakazela thank you very much and God bless you siyabonga